Emakhosini uyanibingelela kokukhwashube namhlanje bengizothanda nje ukuthi ke sikhulume ngesiwasho semimoya. Isiwasho semimoya siyasiza kakhulu kulabantu abathi bona umuthi awubasebenzeli, ngoba kunabantu ngempela abanenkinga yokuthi umuntu mesebenzisa umuthi uthola ukuthi umuthi awumsebenzeli. Lokho ke kusuke kwenziwa izimo ezithize noma mhlawumbe kunganxa yokuthi yena kakhulu kuyisithunywa kuyena, ngoba phela isithunywa siyinto egezekile esingayona into engcolile, esingayithandi into ehlanganiswe nomuthi kakhulu, ngoba phela isithunywa siwuwena, siyinto ephila kuwena, eyisimo sokukhuleka. Manje uthola ukuthi wena uzothi ungabe usebenzisa umuthi, uthola ukuthi umuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi uvela usebenzise kancane umuthi wakho, uvela uphuphe ube nesikhuntela uhlezi laphayana, usuke ukhombisa kona ukuthi kahle kukhona inkinga kuwena. Mhlawumbe ushintshe uthathe komunye, uthola ukuthi nakulapho kulowo omunye futhi nakhona umuthi nje awuvumi, uyayikhipha imali yothenga imithi kodwa uthola ukuthi into osuke uyisebenzisela yona ayiqhubekeli phambili. Ngalokho-ke isiwasho semimoya siyakusiza ukuthi sisuse amathunzi kuwena. Noma ngabe kuthiwa kunesimo sesilwane esikhona egcekeni, uma uchela ngaso egcekeni sithuthisa yonke into ewungcola, ngisho izichitha uqobo ezibonakala zikuhlasela, ziqhelise zonke lezo zimo lezo ezizokwenza ukuthi kusithibale izinto zakho zingaphumeleli kahle. Siyageza futhi ukuthi ugezeke kahle, kusuke izimo ezikusithayo, engaba mhlawumbe izimo zezichitho zokwenziwa, noma kuyizimo zezilwane ezithunyelwayo, noma nje kuyinto nje ezokwenza ukuthi nje ube nesidina. Siyasiza kakhulu isiwasho semimoya, ngoba ngisho ingane encane uqobo uyakwazi ukuyifakela emanzini uma ungabe uyigeze ngalesi siwasho. Ingane ingasitheki esikoleni nayo izinto zabanye abaziphethe, mhlawumbe igqabo zabanye abayiphathayo ukuthi isitheke esikoleni, uthola ukuthi ingane isinobuthongo, iyazela, ayikhona ukukhopha kahle uma kufundwa, iyeba nesibhocobhoco nje mengabe isiseklasini. Isiwasho semimoya sisiza kakhulu ke lapho-ke, singakupheleli uhlala usithi nje coya emanzini uyigeza ingane ihambe esikoleni. Ngalokho zonke izinto zayo zihamba kahle, ngoba ayenganywa izinto ezenziwa abanye emakubo abazocindezela, ngoba mhlawumbe uthola ukuthi ingane yakhe ihlakaniphile. Meyihlakaniphile abanye bayafika bayakhuluma ekhaya ukuthi usibani baneve ehlakaniphile yena eklasini, athi uninami ithatha nayo into ethile, funa ukuthi mekuthiwa kuyafundwa avela azele, methi uyabhala abhale into engekho, nayo into angayazi ukuthi ubhalani, kuphenduka into ekade eyifundile angayazi, akhohlwe yona yonke into. Siyasiza kakhulu-ke lesi siwasho, ngoba even nakuwena ngisho noma kuthiwa uyasebenza siyakusiza kakhulu, ngoba ngisho noma kuthiwa uthanda ukuba nomzimba uhlala ucobeke ukhathale ube nomzimba obuhlungu, siyakusiza lesi siwasho lesi. Uma ufaka sona emanzini ugqume, uhambe uyogeza, uma unqena ukugquma uthele emanzini nje uyigezele nje, uphinde ukorobhe ngisho nangasendlini. Ngisho noma kuthiwa umuntu ungena ephetheni iyafa leyo nto, ngoba sibulala yonke into ekungcola engasile, siyibulale siyiqede nya, usale njena kubi kahle njena ekhaya. Ngisho ngalokho-ke ngisho ukuthi siyasiza kakhulu ebantwini abathi mhlawumbe mina ngihamba ngiyona nje intelezi ngichele kodwa kuyifanele. Mase uthole lesi siwasho ngeke kuze kuyifanele, ususebenzisa sona uyawubona umehluko esiwenzayo kakhulu. Siyasiza ngempela, ngoba nathiwa uney'nyawo ezivuvukalayo ezibabuhlungu, uma ufaka sona emanzini uthobe ngaso lezi nyawo, iphela yonke leyo nto, inyawo ezibuhlungu lana uthi uyabuya mhlawumbe kade uhambile noma njena vele zibe buhlungu nje inyawo ngaphandle kwesizathu. Thatha lesi siwasho usifake emanzini uthobe inyawo, uzowubona umehluko. Sisiza okwangempela. Abaningi sebesizakele ngaso lesi siwasho besisebenzisa. Sengisho ukuthi nawe-ke othi unenkinga yokuthi umuthi awukusebenzeli, lesi siwasho sona hayi sigwaza cace ngempela, ngoba mosebenzisa uyabonakala umehluko kuwena. Ngoba ngisho noma kuthiwa umuntu othanda ukuthi ebusweni abe nokhuphe, ngoba abanye abantu uyamnika umuthi wesichitho athi hayi still kuyaqhubeka akubi ngcono, kodwa meke wasebenzisa sona iphela yonke leyo nto, kugeze kubuso, phele nalento yokuqubuka ebusweni, uthola ukuthi uzoba namaqhaquva njena amancane ayidlidli njena ebusweni, uyachicha nje wena ebusweni. Siyayiqeda nya leyo nto, sikwenza nje ukuthi usuleke ube muhle, umuntu okubheke phinde ukuthi futhi akakubheke futhi. Esemimoya-ke sisiza kakhulu nje, ngoba nasegcekeni uyachela ngaso, sidedise zonke imimoya yezinto ezingcolile ezizomosha egcekeni lakho, zizomisa impilo yakho. Lesi siwasho sisiza ngohlobo
injabulo isimanga. Ngiyabonga kakhulu-ke nisazobukela endaweni lapho enibukela nikhona. UMakhosi uKhoshube Madlala uzobe eseGoli ngomhla ka-1 September, u2 no3, uzobe laphana eSoweto eProtea Glen. Uyatholakala kuMakhosi lapho zonke lezo zinsuku, uzobe elapho. Abamdingayo bangamfonela, bamWhatsApp, khona kuFacebook, khona na kuTikTok, uyatholakala na kuYouTube futhi ukhona futhi uMakhosi. Mumthinta nje uzokwazi ukumthola, ubuze indlela zokuza la ekhona ukuze usizakale. Imbila yaswela umsila ngokuyalezela Makhosi.